Velase, wena wavela enyandeni yemkhonto yakwaMabaso. Masithembe ukuthi Idlala khona ngabe okubambekayo afike nawo. Yebo, sawubona baba. Yebo, Ayi cha. Wahlala nje. Ngiyabonga kakhulu. Yeah. Sixoxe. Khuluni. Ukhuluma nathi baba. Angixolise ngokuvele ngitheleke ningazelele. Hayi, ayikho inkinga, uhlezi wamukelekile la ekhaya. Ike ngathi ukukhuleka usuku ngajula ngenzela ukucaciseleka kahle indaba kaMabusi. Ngibe sengibone ngathi ngibona igceke endaweni yasemakhaya. KunoRando ogugile phakathi negceke. Emakhaya. Hayi, uMaqwabe akazi umuntu wasemakhaya. Khaya. Emakhaya, emakhaya. Hayibo. Yini? KukwaMzobe. KwaMzobe? KwaMzobe. Ayi, masingabe sapholisa maseko, ngicela sihambeni. Angithathe isikheke mfethu. Masihambeni. Mama ngisasala. Awuzosala sengifonela uQwabe. Sheshe khula kani ungabisasala. Masihambeni. Ngeke ngisasala. Ngizwela kahle. Ha baba. Kuhambe kahle kwaMthembu? Yeah. Usifociwe ukuthi bayamthola uBusisiwe le emakhaya kwaMzobe. Emakhaya. Ufike kanjani emakhaya ngoba uyishilo imoto? Akekho waziyo, kodwa okubalulekile ukuthi umkhondo uyatholakala manje, nethemba liyabuya. Hawu, baba. Bengithi nawe uyahamba. Yebo, hayi. Ngiyahamba ntombi, kodwa bengithe ngiqale ngihlole nje la ukuthi kuhamba kanjani. Hayi ngeke baba, ngiyakucela bandla, cela ungahambi. Angeke ukwazi ukungishiya noma ekulesi makusona. Eyi, noBusisiwe uyangidinga Gabsile. Angazi nanokuthi bazomthola lapha ekusiphi isimo. Ntombi, Yebo baba. Ngisacela ungisize ungisalele nanangu uGabsile ukubheka uma wakhe. Ulale la, uzohamba kusasa. Eyi baba, eyi ngathi kuzoba inkinga ngoba ngishiye ingane ekhaya engaphilile kahle. Kanti akekho umuntu ongangisiza. Yeah. Eh. Ngiyakhumbula ungitshela. Yebo. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi angikwazi ukusiza. Kodwa baba ngiyakucela bandla, ngicela ungahambi. Uyasibona nawe isimo sikama ukuthi sinjalo. Mhlawumbe uzoyilimaza, walimaze nanami njalo nje. Ngiyakucela bandla. Ah, yeah. Awume. Ngifonele uZamcolo. Ngimtshele ukuthi shuthi sengizobabona uma befika naye. Ngiyabonga.